Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami asiqaleni phansi. Azongiphazamisa. A few moments later. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Amandla Zulu. Umkhwenyana kwamsovukazi Mvuleni Intokazi Zola Mamkhize. Lolu hlelo lolu sibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. So today ngihlelo nobhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi why ala engabe uzothina simuze ukuthi usiphatheleni. Sawubona. Sawubona sisamo njani? Njani? Ngiyaphila njani mama? Ngiyaphila nami. Ubuya kuphi ngokuhlala? Ngokuhlala ngiqhamuka le kwaNongoma. Nongoma. Yebo mama. Oh okay. UNongoma, yazi Nongoma khona into engayizwa bake ungangishayi ne. Yeah. Kuthiwa kaNongoma khona umgwaqo, kube khona pavement. Mase kuba khona indlela yesiZulu futhi eceleni. And I'm like, why kukhona indlela yesiZulu cause khona pavement, kanti pavement eyani? Hayi. Iqiniso. Hayi lutho into engekho le. Uzophika vele ngiyazi. So ithini imfihlo? Lapha sisi ngokukhuluma nje iqiniso ngokungenzakalile empilweni yami yabo. Ngithandane nomuntu wangangitshela ukuthi kwenzakalani empilweni yakhe, ubengangitsheli ukuthi kahlahle uphila impilweni yabo, izinto ekanjalo. Ekuhambeni kwesikhathi sithandanile nje naye kwa isikhathi saside impela. Wazi kwafika isikhathi sokuthi yena uyashada, kodwa yena wakangitshela ukuthi uyashada yabo. Ekushadeni kwakhe ubeshada nje nomuntu yabo. Idlangala nje somuntu, umuntu ongeke understand wana. Washada nisebudlelwaneni? Washada sisasebudlelwaneni uyashada kodwa mina akangazisi njengomuntu. Ushada nje nina senesikhathi nganani indawo? Almost 2 years. Almost 2 years impela nje sithandana mina naye. Kodwa mayiseshada akasho nokuthi mhlambe from ama-negotiation amalobolo ukuthi bekwenzakalana akangitsheli zonke lezi zinto akazisho kimi yabo. Uqhamuka useshadile yena akasho nakimi ukuthi ushadile. Ekushadeni kwakhe ushade nje nensizwa nje impela ehloniphekile yona, ihloniphekile impela. Bengihlala elokhuzaneni, ukuhlala kwami bengihlala kwaMashu emqashweni, bengiqashisile khona ngalokhuzana. Ngelinye lamalanga uke weza wazongivakashela. Shuthi angazi noma bememstall ukuthi wenzani kanjani yabo, ngoba bese kunokungathembani nomuntu lo akashade naye eney'nsolo zokuthi mhlawumbe khona akakwenzayo. Ukumstall bagcine bebonile ukuthi ukuphelela kwakhe uphelele kimi. Ugcine ukubonakala nami and into ebisiya eyenzeka ngalolo suku kwafika ilokhuzana. Shuthi udaba lagcina lifikile kumuntu wakhe bambikela wasondela mashisha weza la engihlala khona le elokhuzaneni. Le engihlala khona emqashweni wami la bengiqashise khona. Ukufika kwakhe emqashweni ufica vele sisobabili and endlini yakho. Endlini yami. Into engangayilindele nje okwangithusa kakhulu and manje ngiyaxakeka ukuthi lo muntu kanjani because angimazi yabo, angimazi nami. Ngabona i-reaction yakhe ukuthi no yena uyazana naye. Nosisi mina angimazi yabo, angimazi mina kodwa ngabona ngosisi esexolisa kuyena ethi ngiyaxolisa kuyona lento ecabangayo. Manje unifica endlini nenzani? Usifica nje endlini sisahleli nje sisarelaxile yabo. Usethi hawu sonke lesikhathi awungifihle uhlezi uhamba kanti yizo lezi zinto zenzayo yikho bengisola yabo izinto ekanjalo. Mina ngixakeke ukuthi kwenzakalani because angazi yabo kwenzakalani, akekho anga-update angalutho kwenzakala empilweni yakhe. So nje yabona sisi nama ngisane trauma ngento eyenzeka kahle yabo. Kubhlungu nje inhliziyo yami sabhlungu ukuthi lo yasisi wazoyimosha kanje impilo yami ngendlela ayimosha ngayo. Mayefika lo bhuti uhamba nabanye obhuti ababili ekuhambeni kwakhe. Bafika kithi. Bese beyangibamba mina bethi wena uzopheza ukulala nabafazi babantu. Ngixakeke ukuthi umfazi kabani because lo muntu lo umuntu wami akashade namuntu yabo. Manje ey'ntweni zizo angisho thina amaZulu asivele sishade. Khona izinto ezenziwayo ukuthi kuyacelwa yes.
Umembeso, ibizo, ibizo, kube umkhehlo. umkhehlo, yonke lento le. Manje Yeah. wena awuboni mhlambe akaphosti indawo nje ku social media ukuthi sekwenziwe so. Lutho njoba Akaphosti akenzi lutho nje. wangifihlela bona yabo lento yenze lapha nama ngiyazi umuntu okwazi ukufihla ngalolu hlobo. Wangifihlela like ngakabona lutho kwangekho okwakusolisa kodwa ke bathe mabefika endlini ethi kimi lo bhuti ngizophezulu ukulala nabafazi babantu mangimbuza ukuthi umfazi kaba emthetha awazi ukuthi umfazi wami lo ngithi mina angazi ukuthi akazi angitshena ukuthi ushadile ayikho into engiyaziyo ngokuthi umfazi so into nje abayenza kimi ukungibamba kwabo labo bhuti bangibamba banginquma into yami yokuchama cause bathi iyona lena vele engiganga ngayo balokhuzana bathatha usisi bampoboza ngapha ngaseyinqeni bethi yizo lezi nqa ezimenzisa yonke lemkhulungane yakhe ish kwaba buhlungu nje Bakwenza endlini yakho. bakwenza la emqashweni la ngihlala khona emqashweni so la emqashweni la ngihlala khona uMastende ulokhuzana uhlala ngakhona naye la Manje mayenzeka yonke lento umsindo awukho. Abantu baseceleni nje abeza ukuthi kwenzakalani la endlini. umsindo uzwakale sebelokhuzana sebenza lo usisi lo omunye sebemshanga sebemnquma ngapha enqeni yabo umsindo waqhamuka lapho mina bangishiya nje ngilele phansi ngivuza igazi nginegani nami ngangithi ngiyashona ngempela uMastende ke emveni kokuza umsindo ebeseze ezochecka check endlini ufica silele kusekunegazi ebiza iambulance efonela ambulance ifike then ke lokhuzana isithathu sami sesibhedlela isithi asekho Yebo Nkosi yami. ngesibhedlela afike onesi bezame nkosami ukusilungisa yabo not ukuthi sasukile song but sasikekile sasalele sayidine kwelinye side manje asisasebenzi odokotela bazama nkosami ukuthi besilungise bazama ngakho konke okusemandleni kwangenzeka lokho so nginenkinga ngempela ukuthi manje lona esingithandana naye manje akazi okwenzayo anginayo nendlela kumtshela kodwa mina mhlawumbe ngitshela ukuthi ngithatha lokhuzana elithuba ngizama ukumazisa naye cishe ngibone kuyindlela engcono yokumtshela Emva kwento yakwehlela wenza kanjani ukuphinde futhi ukwazi ukuba semathandweni nomunye umuntu. kungithatha isikhathi kuthathe isikhathi eside ngempela i-trauma nje benginako umuntu esifazane kodwa ngazi nami ngabona sekwenzeka ngamthola lo senginaye manje 2 months back into esayintsha naye akukho esisakwenzile naye but ngimenzela yonke into ngiyam-provide ngakashoda ngakho Uyakuvakashela. uyafuna ukungivakashela inkinga yimi ngilo ngithi ngibhizi kunento ethize cishe nje emqondweni yakho usejethi laba abantu laba bathwele kanjalo Nkosi yami. Umuntu kanjani ke yena? yena uright into engibuyisela kuyena ukuthi ngambona ukuthi umuntu oright umuntu esifazane olungile yabo kahle unkosikazi nje umuntu ongamthatha umenze unkosikazi nawe ngabona unkosikazi na manje inkinga ile nkinga esenginayo yabona Nkosi yami. Asike sizame ukumfonela simoze ukuthi kahle uzothini. Hello kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from Black Life TV. Kuhlelo nje sithi sikhipha imfihlo. Singakhona ukukhulumisana? Yebo singakhona. Alright, khona ubhuti ongivakashelile la e-studio today. Udinga ukukhulumisana nawe. Ngicela ukuthi umlalele. Ubhuti. Yes. Bengicela nje ukuthi umuphe indlebe umlalele. Okay.
Hello sithando sami. Hello? Unjani mama? Ngiyaphila bebe, wena lona? Ya imina sithando sami. Ngiyaxolisa nje ukuthi ngiqhamuke sengikufonela sekukhulumisa nabantu bakuma-TV. Okay, indaba kwenzakalani? Alright? Ya khona ngiright ngisho kanjalo but angazi wena uzoba right yini. No, mina ngi-right. Awazi ukuthi ngizoba right ngani manje? Bheka sithando sami ngiyakuthanda uyazi angithi. Ngiyakuthanda nami bebe, yazi nje nawe. Kodwa manje mama kunento engicela ukukwazisa yona. Okay? Lapha nginenkinga mama. Indlela yokukutshela ebengenayo bengazi ukuthi ngizokutshela kanjani yabo. Hayi, khohlwa-ke nje, ngeke ngivume nje ukuthi kuhlukane. Ngeke nje ngikwazi. Akukhona ngingakho lokho mama. Ngisacela nje ungiphe indlebe kancane. Okay, baby. Lana ngaba nenkinga phambilini. Oh, kahle kahle ngoba yabo sinenkinga nje ukuthi ungangivakasheli ungeze endlini hayi ukuthi mhlambe ngenqaba noma kanjani but bengifuna wazi kuqala yabo bese kuba ukube ukuthatha isinqumo usuyazi usungivakashela usuyazi ukuthi nginenkinga kanjani. Uhlala nentombi? Cha angihlali nayo intombi but ukuthi ngaba nenkinga la phambilini ngathandana nomuntu wangangitshela ukuthi kwenzakalani empilweni yakhe bengingazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yakhe wangangitshela ukuthi useshadile wangangitshela ukuthi useshadile. Ekuhambeni kwesikhathi umkhwenyana wakhe wagcina etholile ukuthi kwenzakalani phakathi kwami naye so ngaba nenkinga nje wafika umkhwenyana wakhe la engihlala khona wagcina sengilimaza ngenye indlela kanjengokuthi ezengisuse isitho sami sangaphambili. What? Hayibo mfethu. Hayibo. Serious? Njengoba ngisho nje impela mama. Hayi ka. Uchaza ukungitshela ukuthi wena njengamanje nje wena awunalutho ku-empty. Ungayithathi phela ngolaka kukho kanjalo kukhona khona ngoba akusukanga just as ukuthi odokotela bazama kwa-just ukuthi belungise bebuyisele kwangalunga akusa-connect kahle akusavuki nje mama. Mana-ke wo ngoba uthi akusavuki uchaza ukuthini? Uzimisele ngokwenza njani ngami? Angazi phela isinqumo singaba kuwena just ukuthi mina bengikwazisa ukuthi nginenkinga kanjani bese kuba nguwe ukuthi uthatha ziphi isinqumo kodwa mina ngiyakuthanda uyazi nawe ngikwenzela yonke into ngisanesifiso sokuthi ngiqhubeke ngithandane nawe. Hayibo ungihlekiselani kodwa u-serious kanti bengithi uzothi uyadlala yazi? Cha angidlali ngiserious ngempela. Hayi eshuthi phela umuntu kuzomela athole omunye umuntu-ke phela ngoba phela ngeke ngikwazi ukuhlala nawe ungenayo into ngiyayidinga. Awukwazi kwanzima-ke uma usuyibeka kanjalo mama. Kodwa phela nawe kumele ulazi iqiniso kuzomela ukuthi ngithole omunye umuntu ngoba phela ngeke ngize ngihlale njalo ngifa indlala. Hayibo ngeke. Kanti wena udlala yini uqinisile? Ngiqinisile angidlali. Manje waye uzongitshela lento le ukuthi kumele kuze wonke umuntu kuze wonke umphakathi ngoba nje ngichoma kangaka ngawe hayibo ungilani yini leyo yenzayo wena waye ubatshela kwi-TV waye ungaqalanga ngami buka nje uzongibukisa ngabangani bami kade ungifakela imali ey'nsukwini manje usuzongitshela ukuthi awunayo mina ngizokuyeka ngikutshela ngizothini nje kwabangani bami manje ngoba ngichoma ngawe kanje. Ngiyaxolisa mama. Ngicela sithathe i-break kancane ngizobuyela kuwena mase nge-right bandla ngave ngaphathwa ikhanda yazi. Usakhona? Ya ngisakhona. Ngicela bandla ungayi space esincane ngizobuyela kuwena mase nge-right mhlawumbe sengivele ngashawa ikhanda ngathi ngiphathwa nayinhliziyo. Yebo kulungile uma ukuthi isinqumo ubone ukuthi is-right for wena leso akunankinga. Hayibo angiyazi-ke le nto engivelelayo mina angazi noma ngizothi ibhadi noma ngizothi inhlahla noma yini le. Manje-ke wena-ke uvede-ke ngoba ungenalutho uzimisela ngokwenza njani-ke uma ukuthi mina ngiyaqhubeka nawe? Uzokwenza njani ngami? Uzimisela ngokwenzani? Ukuthi nje mhlawumbe uma ukuthi ngikubone nje sikhomoloze. Besingazama mama ukuthenga noma ithoyizi-ke le thoyizi-ke sisebenzise yona. Hayibo sophilela ithoyizi nje mina.
uzobukisa ngami emhlabeni. Yazi uzobukisa ngami, usho ukuthi nje ngoba ungifonela kwa-TV, bonke abantu bayakuzwa nje ungitshela lento ongitshela yona. Awuyeke ekhaya. Ngeke ngicela ungiphe i-break kancane, safuna ukucabanga. Bye ne. Alright mama. Okay, sharp mfethu, hayibo, ngeke. Hayibo lo mfana. We mom. Hello. Okay, ngathi seyicishile. Uzizwa kanjani sewukhulumile ke? Ya khona kunzima kodwa at least useyalazi iqiniso. Kunzima cabanga nje usuthanda nomuntu imfihlo engaka. Ya ukuthi ngamphatha kanjani. But ngoba useyazi ke kungcono. Usenesikhathi singanani lento yenzeka? Njengoba bengishilo nje waseqala almost 2 years manje. 2 years. 2 years. Kulo 2 years lo. back. Awukaze uzuzame nje lutho. Ayikho into ethi mawuyibuka ube weak mase ukuthi mhlambe uba sesimweni noma ngabe kuthiwa akukho lutho ke noma uthe akusuka ngaphansi. Kukhona lokho kukhona. Lokho kukhona ke akukho mhlambe la kwenzeke mhlambe mewubone something kunyakaza. Ayilutho mama. Kuthi yabona nje uba ngisho ukuthi angazi noma ngiwathinte imithambo kabuhlungu kodwa nje akusenzeki lutho manje As in lutho. Lutho nje sekuyithulele nje. Ngisho ungakwenzani kuyithulele nje. Ufila kanjani mekukuthi ufuna ukuchama? Uyezwa kona? Mase ngifuna ukuchama ngizwa ngokushisa la kimi ngaphakathi. Ngizwe ukuthi khona into isifuna ukuyenzeka mase ngiya ngase toilet. Yeah. Manje kukanjani ku-half njengoba uthi akufika ngaphansi noma into kanjani ngempela? Wanquma la uma usika yabo into Phakathi nendawo. mayihlukanisa phana nendawo. Yebo. Wayinquma kodwa okay. wangayisuphula yathi isuphu yasala nje ngapha esayidini lo. So esibhedlela benza kanjani ngalokho okusele esayidini lokho okusikiwe? Bazama ukukuhlanganisa be-adjust bekubuyisele esimeni bekuthunge benze bazama bona bazama bandla inkinga ukuthi khona la kwathinteka khona yabo. Manje akusebenzi. Akusenzeki lutho. Yeah. Ufila kanjani nje kunjani enhlizweni yakho? Inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu ngempela and ngase ngithathe isinqumo sokuthi nje ngidibanisa nentombazane hayi angisahlangana intombazane angisafuni lutho nje zongidibanisa nentombazane empilweni until ngaze ngadibana lona bese ngimtholile but naye ngiyabona nami ukuthi kahlahle ngiforce izinto ngeke aze email into kanje. Yeah. So wawusu senzela lesigameko nje wawusunabo abantwana noma wongakabi nabo? Umntwana ukhona yena uyedwa enginaye. Umfana ntombazane? Umfana. Oh, umfana. Yeah, ukhona. Naye noma ngangimthole komunye umama. Weseceleni ekukhuleni kwami ebusheni bami nje ngathi ngamthola kanjalo. Kodwa igama lakho alimile uyabona ngisho uzobathola abazukulu lizoqhubeka igama lakho. Kodwa sekunzima at least ukhona yena lokhona nami ngiyajabula ukuthi yazi ezinye izinto bokuwamukela ukuthi zenzeke usamusha ungakhaleli okwenzeka ekuqaleni. Yabo ngoba manje ukuphazamisa. Ngoba manje ngiyabenefitha yabo ngiyaqhubeka ngiyakhula. Yeah. So awukazi ucabanga ukumbophisa ubhuti lo wayeshade ne-ex yakho? Kwaba nzima ukuthi ngimmophisa ngoba manje ngiyabona ukuthi vele mathiwa ngiyaqala ngithi ngimbophisa tezongilandela ukufa vele. Yebo angisena choice angivele ngamukele nje. Uyingozi phela umuntu okwazi ukwenza leyo nto vele. Umuntu okwazi ukwenza ukubulala nje into engeke imthathe sente leyo. So wathi esibhedlela ulinyezwe yini? Wathini nje mawubachaza wathi kwenzekeni? Angibanga nawo namandla ukuchaza lento engakasakhulumisi ngendlela nje engangine-trauma ngakhona ngangingakwazi ngisho ukwenzani ngixakile izinto ekanje kodwa nje Nkosi yami kunzima ngempela. Yo. So usisi lo njengoba ecela i-break mengabe ebuyela kuwena ethi akakhoni ngempela ukuthi nibe kubudlelwano lokho akukwazi ukwenzeka so shuthi usuzohlala bese ingunaphakade noma usazophinda uzame futhi mhlawumbe ukhona oyoba right for wena oyokwazi ukubezelela. Njengoba kwenzekile nje before ngangithi ngihleli yabo but ngayithola sengidibana naye lo
but uma ukuthi a-understand kulungile aqhubeke nempilo yakhe. Mhlampe futhi kuzophinde kwenze ukuthi ngiphinde ngidibane Thola nomunye. omunye ozokwazi Ozokwazi ukuthi ukungibekezelela. akubekezelele. Yeah. Sure. Hey madoda. So uke wabonana ne-psychologist? Hayi kwi-psychologist bengingakayi. Into engangayicabanga ngiyayifikelanga emqondweni yabo ukuthi ngingaya khona. Uyafisa kodwa? Mangathola ithuba khona impela nje ngingaya kuyo. Singakubhukhela-ke i-counselling angeke uze ukhokhe. Ukwenzela nje ukuthi mhlambe uyihlaziye nawe emqondweni uzithole ukuthi ungubani mhlambe ungaba right ekuhambeni kwesikhathi. Kungangijabulisa impela kakhulu nje lokho. Mhlampe ngingashintsha nanendlela engicabanga ngayo kushintshe nje impilo yami ngikwazi ukuqhubekela phambili. Yebo. Siyabonga kakhulu usivakashele ohlelweni lethu. Siyabonga mama. Bakithi musana ukusiqambelana amanga. Impilo yenu ivezeni nizosibulelisa nabantu benu kambi because abantu enithandana nabo banesikhola ngalendlela ukuthi banesihluku bangasibulala ngisho usibulala. Musana ukusiqambela amanga. Umuntu uma uthandana naye imtshele yonke into ngawe ukuze angahlangabezani nezimbila zithuthe. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare ngithanda kakhulu. Bye.